channel igama uphase weNingi. Asithembe nje ukuthi abantu bayaphila wherever they are. uNkulunkulu usababusisa, uNkulunkulu usavula iminyango. Sikhuluma ngamaphupho, sikhuluma ngoFeroz wakanzama la ophuphile naye uthi kophupha inkanyamba uthingo lwenkosazane, inyoka eyellow esemanzini, ushembe unyazizulu. Kodwa ngifuna ukusho la nganza ukuthi mina ngikuthanda ukuthi umuntu avele abuze angabingelelanga. Ngoba lokho singama-Afrika akuyona indlela yethu yokuphila. Thina into yokuqala umuntu uyambingelela noma uyamanzi umazi uyambingelela. Ikakhulukazi ngifuna ukumkhulumisa uvele uqala ubingelele bese ucela futhi ukubuza into esofuna ukuyibuza noma ucela lolo sizo osuke ufuna kulowo muntu loyo. Sizokukhuthaza kubantu bakithi ukuthi lento le bayijwayele ukuthi thina njengama-Afrika siphila kanje. Uma sikhuluma asikhulume ngathi sikhuluma ne-robot, yabona, kodwa sikhuluma sathi sikhuluma nomunye umuntu, yabona, ngaso sonke isikhathi. So yilokho ufuna sikushumayele ngaso sonke isikhathi kancane kancane baze bayibambe abantu leyo kubaluleka kokubingelela nokucela ngaso sonke isikhathi. Kodwa-ke asindlule lapho. Nganza kwethu uma uphupha la ubona uthingo lwenkosazana olunemibala ephelele. Upha uhle kakhulu lolo nosuke likhomba ukuthi konke kungahle kuhambe kahle emaduzane empilweni noma kungahle uhlabane ngothando kulowo muntu osuke umthanda. Kepha kuma uphupha la uhafu wothingo lwenkosazana, lapha sekungasho noma uma sikhuluma ngafu noma ngembala engaphelele yalo uthingo lwenkosazana sekuwuphawu lolubi noseluxwayisa ukuthi umuntu mhlawumbe ozoyeka uhlelo phakathi nalo, noma-ke umuntu onomkhuba wokuyekela izinto phakathi ongayiphothuli izinto sokusuyiqalile, noma-ke esikhathini esizayo ungenze kuyinhlelo nazo ungasiphothuli usishiye phakathi. Kodwa-ke uma uphupha la uthingo lwenkosazana kahle kahle kuwuphawu olukhomba izinto ezinhle esuke zizempilweni. Lingasho uvuseleleka kwethemba, lingasho izinguquko ezinhle ezizayo. Futhi ungaphinde ukukhuluma ukuthi zonke izimo ezimbi ekade ubhekene nazo empilweni njengamanje zizodlula futhi ngenze kube umuntu ojabulayo. Kodwa uma kwenzeka la mhlopha sesithi-ke umuntu mhlopha ophuphayo la ubona-ke la uthingo lwenkosazana, yabo, luphe kwentaba. Lapha-ke kuba uphawu oluhle kakhulu ngane yakwethu ngoba la suke selichaza ukuthuthuka ngokushesha uma umuntu osuke efunda, noma ukuthuthuka ngokushesha uma umuntu uyasebenza noma usebhizinisini, noma nje into enosuke uyenza kusho ukuthi ungathi uthuthuke maduka kakhulu ngokushesha esikhathini esizayo. Futhi la kungaphinde kube ukuthi ikusasa lakho libukeka liqhakazile noma lingase liqhakaze, kanti futhi namagalelo akho angasho abonakale, mhlawumbe ugcine sewuzuza ngalubonakala kwamagalelo akho. Kodwa-ke uma usuphupha la inyoka ephuzi noma-ke inyoka eyellow, sekungaba kuphawu olungakhomba ukuhlakanipha okuthile, noma belikhomba amandla okumelana nezimo zempilo noma ikhono lokwenza izinto zenzeke empilweni. Kanti futhi kungasho la ukuthi uzokwazi ukunqoba zonke iy'nkinga ney'ngqinamba zempilo. Kanti komunye umuntu kungasho idlozi esuke limbhekile, esuke limkhanyisela, nesuke liletha inhlanhla empilweni. Kodwa futhi uma uphupha-ke la inyoka yona le ephuzi, kusengaba uphawu ongaxwayisa-ke ngokuthi-ke uzobhekana nesimo sokudlelwa umona, noma ungasho ukhashelwe othile wabantu osondelane nabo, noma ungabhekana nentukuthelo yomuntu okufihleleke induku emqubeni. Kanti uma kwenzeka-ke la njengoba ethi uphupheke ebona unyazi lwezulu, kungaba uphawu oluhle olungabika inhlanhla ethile noma ukukhanyisela okuthile ngezinto ezithinta umbuso wezulu noma izinto lezi zobuNkulunkulu, yabo, noma-ke kungasho ukukhanjelwa yilona unyazi uqobo. Kepha-ke esingakusho kuzofanele-ke udibane noma uhlangane nabantu abakhonza kwashembe, ukuyibona-ke manje abangakwazi ukukuchazela kancane ukuthi kumele-ke wenzeni ngemva kokuba usuphuphe ulibona unyazi, ngoba-ke kunendlela abenza ngayo izinto bona. Khumbula ukuthi
ikhona eminye imimoya ezenza okungenzeka ukuthi bona bayathi ukuphupha ubona unyazi uma lenza kaso hayi unyazi ngempela kodwa uma lenze kanjalo silona unyazi ngoba bona bayathi unyazi ulibona ngane ephusheni futhi uma kungasilo ubona ngane kuphela kunemimoya ekwazi ukuzenza engafika njengephupho ngathi uxolani kanti akusiyena uxolani yabona kodwa ke usihlabela phambili ngobheka la uvanithwa kwaNdlovu uthi ke ngibingelele phasa ngicela ukubuza la amaphupho asendawo ukuphupha usendaweni kungathi ke indlu encane kodwa ke ngingaphandle ngifuna ukuklina kodwa ke ngithi ngiblockile ngithi ngisadinga isitiki sokuthi ngipuje kwaqhuma amanzi amaningi ecaleni kwaleyo ndlu ebemaningi la amanzi kodwa ke kungenazulu ebeza ngolaka ngabaleka ngisakuthi ke azongithatha ngavuka kanjalo ngibalekela ke eMpumalanga ngisuka ke eNtshonalanga manje mathi wavuka kanjalo ukuthi uwesabaleka hayi man fanitsha man uthi ngathi azothatha ngavuka kanjalo ngibalekela ke eMpumalanga futhi okay kodwa ke usho ukuthi ukuqhuma kwepayipi lamanzi libe selimosheka lingakwazi ukumumatha amanzi kungaba uphawu olubi nolungakuxwayisa ngesimo ongahle usithole kusona esinzima ungazelele kungasho ukuthi ungase mhlawumbe ulahlekelwe isikhathi esibalekile nezinsiza empilweni ngenxa yokuqinwa ingcindezi njengamanje yabo kungenzeka ungaphasi kwencindezi kodwa leyo ncindezi izokwenza ukuthi ulahlekelwe isikhathi nezinsiza ebeyibalulekile ukuthi ungayisebenzisa empilweni yabo nako futhi ukubona indawo engcolile edinga ukuhlanzwa kungahambisana nako ukuthi empilweni kunezimo ofuna uyilungise empilweni yakho kodwa manje uthola ukuthi uphinde uphazanyiswe ezinye izimo empilweni kusafanele ulungile lesi simo lesi kodwa kube nezinye izimo bese ziyavela ziphazamise manje lesi simo efuna ukubhekana naso ke noma uyasiqazulula kanti la olokuphupha mhlawumbe kuqhuma lona ipayipi lamanzi bese limosheka kungaphinde ukupha olusho ukuthi kungenzeka inhlelo zakho noma imizamo yakho yokuxhumana nabantu abathile izolimala noma izophazamiseka futhi lokho kuzokudalela isimo sibe sibi empilweni noma ke kungasho ukuthi ke uma ukuthi la uphupha bale kusho ukuthi uzozama okusemandleni akho ukugwema lezi inkinga zempilo noma umuntu ozamayo ukugwema inkinga zempilo ya siyabona kulomlisi